Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2 lapho sibika sisenkandla ekuyindumezulu yomcimbi kaMashodola noMavundla lapho uMavundla obelethe khona isudukesi ebekuyilona ebeliwundabamlonyeni. Sasesithole ithuba lokuxoxa naye phela uMashodola benoMavundla. Awuyizwe-ke le ngxoxo. Mina ake ngithi nje banenhlanhla abantu mfowethu ngokuthi bayibonele ngqo. Ubhoja umuntu wamsengana ukuthi emnyama yazona ithole. Ufazela abamshaya ekhanda bemnyaka emsileni kanti ingozi ngemuva. Uzawu sinkondlo. Usiqoqwa somthondo uyaphoxa ngoba ufuna ungena career base kuyenzeka. Bengiyopostela nabasegoli ngilapha mfowethu sithobekile sithokoze kakhulu cishe ngakho konke okwenzekile la besilethe khona isudukesi enkandla ekhaya ke kulapha phesheya sehlukanisa umgwaqo thina nenkandla emveni kokuthi okadlaba wangephukela uyakhumbula ukuthi esigcaweni sokuqala wayeletha ucu ekhaya ethethi kulaphana kwanhliziyo ngiseThekwini namhlanje ke intombi zakwaToti sanizisukile zeza lapha enkandla ngenhloso yokuzomkhumula amabhayi zimfake ebuqhikizeni akwazi ukuthi naye angena ngokuphelele intombini esezazi umfana ngoba uzokwazi umfana namhlanje ebusuku uyabona so ke mfowethu sithokoze kakhulu ngothando esilithola kubantu sithokoza ngothando esilithola kwi-support structure yamakhosi asizungezile khona inkosi yakancamalala la kukhona inkosi yasemgazini khona inkosi yakithi kwaNtulo yaya kukhona ubuholi bezepolitiki obehlukahlukene bonke bazobabaza ubuhle besintu buhle bukaZulu ayikho into engithoba njengaleyo mfowethu ngaphezulu kobusoka nani akhona lokho esikudayisayo thina sidayisa into ethi uZulu wayemuhle nezinto zakhe bekhona abantu ababehlakaniphile kwaZulu akusiyena yedwa umlungu nezinye izizwe abahlakaniphile futhi uma singabelana ngalezo zinto esehluke ngazo kwabanye singayisizwe sithandanayo nesiqhubeka siyaphambili. Umnethu okokuqala okusikhathazayo ubuhlobo nobudlelwane babantu abaningi buhleli phezulu kwezembe abantu abaningi sebeyahlukana manje kunokuba bathandane abantu abaningi bayadivorce manje kunokuba bashade abantu abaningi bayafa kunokuba baphile okunye kwezinto okwenze sifisa ukuthi sibe ingxenye ukuthi lolu thando luvele obala ilento ethi lusekhona uthando hayi futhi oluhamanga uthando wemnethu lokuthi makuxatshwana kuxatshwana ngoba silokhu sinikeza uthando lapho luyifake lapha ngaphandle abantu bezovela kuphela uma bethandana athi umuntu situation right now kuze kube sengazi ukuthi abaxabana so ke ngoba sathandana abantu bebuka kwase kuba kithi ukuthi nanhla sixabana abantu abazi ababe nalo ulwazi ukuthi naba bexabana uyayibona injabulo ibangakanani uma sesixolelana ibizoba kuphi injabulo if besingazange sixabane phambi kwabo lento ke ithi ukuze uwelele ngaphesheya kufuneka ukulindela ufune kuwele emotion umosha ke yiwo lo ukuthi hayi asizwene axatshanwe kodwa futhi akwedlulwe kulezo zimo njengalezo kimina ke mfethu le yanto ithe siukuphila kubantu abaningi ngiye ngenza ijoke ke ngithi abantu abaningi sebotha kulolu thando lwethu so le yanto mfethu ibe umlilo nelangabi abazifudumeza ngalo nathi yenza ukuthi nasexabaneni kwethu sisheshe futhi sixolelane. Cha ngiqale ngilungisele ukuthi uMavundla bezoholela inkandla cha wehlulekile Vundla iphinde yakholela nawe uze khona hayi ngiholela but not as in like ho not as in like ho kulungile mfethu ngisukuma nokuthobeka kakhulu sibonge nesasasa nje nokuyinikela kwabantu bekhetha ukuzochitha usuku kanye nathi namhlanje senze ikakhulukazi abantu bengasayiqondi into yesintu nokubaleka nje kwesintu njalo njalo kodwa bakhetha ukuthi beze namhlanje sinabantu abasazi isinto bebefuna ukuzogcwalisela sinabantu ebebazi kodwa sebedinga ukukhunjuzwa siphinde sibe nabantu abangazi lutho siye sabona ukuthi lapho uhambeni lwethu noVundla kuvelile ukuthi kunabantu abaningi abangazi futhi bayithakasela leyo noma sengaliwa umnandi nowalela not like na not as in like na kodwa nje sibonge kakhulu ukhombise iSouth Africa kuma kanye nathi noma bekhona labo ebebethi kodwa wrong kodwa ngifuna ukucacisa lokuthi bengalindele ukuthi kunabantu besilisa njengoba esikhathini samanje abantu besilisa besizakala kalula uma ngabe kukhona owesifazana osephutheni kodwa kuloko kwami kuthe ukuhluka ngoba bangesekile mina wethu abantu besilisa
nothando nje silinikwa abantu eSouth Africa liyamangaza. Kuningi engakubalela khona, okunye ukubonile. Abantu befaka imali zabo bengenzela ingubo beletha ama gifts. Ngaze ngenzelwa nebirthday abantu engabazi ukubazi. Kuthiwa kunabafowethu abaseNigeria, nginezipho eziphuma eNigeria, nginezipho eziphuma eEastern Cape. Bathi uma bebuka abanye bethi sibuyelwa yithemba nabo abantu abakulona uthando. Bethi siyotha vondla bayotha bathi make yacisha le heater siyagodona. Mfethu uyabona mangakutshela nami ngibonisile ke kulokhu ukuthi sikuphila kubantu abaningi futhi ke lento ingikhumbuza obhuti bakamakhelwane ebebethandana nodadewethu beze beguge mfethu baba isibonelo sethu sokufuna ukukhula ngelinye ilanga nathi sithandane njengale yandlela thola ubhuti akanalutho nosisi akanalutho into ekhona nje kuphela phakathi kwabo uthando yezwa mfethu and leyanto yenza ngibone mfethu ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha emaphutheni kodwa ke kufuneka sifunane sitholane uma ngabe kuukuthi la esehlukana khona yabo nje for example mina kodela nje mina webhuti ngiyahlonipha mina kakhulu uma noma shezi singake siclash nje kulento yenhlonipho hayi singavele siyeke kukhona singabekezelelana kukhona kodwa kule nje respect ila singavele siclash khona so ungifune wangithola umama nami ngamfuna ngambona futhi ukuthi ayazini akayifake lento yokuthi uyangizwa ukuthi ngithi lalela siphambana la manje and sifuna lowo muntu onjalo wesifazana ozokufuna aza kuthole ukuthi ume kuphi ebese esebenza ngawe ukuleso sigaba njengoba nami ngimfuna ngimthole kuleso sigaba kanjani akusona inhloso enkulu naphezulu kwakho konke abanye bathi content abanye bathi iqiniso kaningi lombuzo yasehlula nathi ukuphendula kukhona abantu abathandanile usithi thina kuyadlalwa kanti bayathandana ngoba khona abantu abadlalayo thina sibe sithi bayathandana yebo into engisho so indida nje leshandisile indidana nje mina ngisazi mina uthando lwethu luyindidana sizothi siyadlala kanti siyathandana sithi siyathandana kanti siyadlala yabona kodwa sefuna ungiqabula manje hayi uqabula usuleni engifuna ukusho ukuthi anganoma ngizothi uthando lodumo kodwa lento ihambe yazi yathi into sopolitics ambona umuntu olehluleka uhlulekile umuntu uhluleke somkhongi nakhona usithumelela ngemoya la ematendeni amatende uye lo wenza amatende akanyakazi ahlulekile ukuwa amatende umtolo wethu uyasuwisa ngamatende nazo zonke nje ishimane ezifuna ukulokhu ziphansi udali mangekho zehlulekile ya mama noma ngeke ngimthethelele umuntu lo ngisola ingwenya ngoba nengwenya ngathi sivuka eswini yazi ingwenya ngathi ngiyibona ihamba iguqa lapha icela abantu emcimbini wami umswele hayi ngiyamsola unebhakede evundla ngaze ngibone ngene imali kodwa khona ibhakede elokhu lintanda lana bengalona ibhakede imali leliphethe umtolo namhla hayi abe kuyingwenya lapha bekukhona ingwenya kulela bhakede umsweli unesandla ekunyakazeni kwamatende ngicela izihloko zamaphephandaba zithi kusolwa umsweli kolokunyakaza kwamatende ngoba ngibone ngabe indaba ngicela nibhale leyo nto into engifuna ukuyisho bhuti iwani ithi uthando luNkulunkulu uma ungenalo uthando awunayo uNkulunkulu uma ungalwazi uthando awumazi uNkulunkulu uthando lubiza ukwedlula imali baningi banemali yonke abanalo uthando izindlu zabo ziyitezi zifika phezulu kodwa indlu yabo iyabanda ngoba bashoda ngothando kakhulu nangaphezulu kwakho konke uma abantu bebengafunda ukuzithanda ngaphezulu kwemali okunye bekuyobalandela ngisho ngabe kuthi uhlele mjondolo kwaJoe uyezwana akafake lutho onyaweni kodwa uma engayigcwalisa ngokuyithanda yena kuqala ubeyothi noma ekhuluma nabantu aphefumula uthando kubantu ubezoyeka nokuzonda abantu nakho umuntu engimzondayo ngesizathu sokuthini vele mina ngifuna uthando lwamuntu mina ngifuna uthando lukaBhebhe kuphela naye futhi uyangeza kwengivele nginalo esathi uyanginika mbe ngimbuyisela lona futhi ngiliphinde kaningi ngoba vele anginankinga mina yabo ukuthi ngidinga kwaJoe so abantu mfethu abafunda ukuyigcwalisa ngothando abantu beyeke kuhambe bezakhela izitha ayizukubasiza ngalutho abantu abahambe bezakhela abafowabo bezakhela odadewabo bezakhela ihlobo buka kuyimanje uthando mina lungenzeleni uthando lunginikeze imali engaphezulu ka 60,000 rand cash yezwa abantu engingabazi yezwani and
konke kusuka nje othandweni bhuti. Now hayi ngoba ngithanda bona, ingoba ngizithanda mina. Ngesikhathi ngizithanda mina bese kuphumela komunye umuntu oseceleni kwami ezwe futhi ukuthi angikufake ukumthanda. 2 angimncengile, ngiyamthanda nje ngoba ayikho enye into enginayo ngaphandle kwani kothando. Asihambeni sifafaze uthande ebantwini, sikhulise izingane zethu hayi ngenzondo. Sikhulise izingane zethu ngokuthanda enye ingane, hlepulele enye ingane mune ecathulo embili nikeze enye ingane, nikeze enye ingane isheti, asithandane webhuti. Wenzela ukuthini ngeke size silambe. Mina mfethu ngikhule ngothanda, imali mangisanda kuyiqala manje futhi kuyavela mangiqala mina ukuglowa mina. Imali bengingayazi, imali mina ngikhuliswa abantu ngothando. Asihambeni senze njalo. Namhlanje ke ntambama kwaJoe zikhala kakhulu ubhuti. Anguveze lokhu ningizima Afrika ephinda plan lalela khona ke lo msakazo ukuthi sebeyahamba bakwethu babuyela eShowe kwela kithi odadewethu nabafethu bebelethe isuitcase ngisala nomntakwethu nami ke sikwazi ukuthi sibonisane ke phela.